Nganza kwethu ngizothanda ukuthi ngicela ukubonga izinga kaGatsheni, impumelelo kaGatsheni nethimba lakhe yilona elisibekela oPhongolo. Ngicabanga ukuthi umcimbi omkhulu la oPhongolo owenzekayo. Abanye bethu bala oPhongolo abakhona ukufika kweminye imicimbi. Mina ngikobozile uzinza zekhapha uMkabulaza Dino bafazi bamdidile nyango Khisimusi Sipho Mathambani ngofika ngesigaba. Nganza kwethu simbonge uGatsheni nethimba lakhe ukuhleliwe Mema Holdings ephethwe nguThobani umfoka Mema. Ingakho sila nganza kwethu ngisacela ukuthi nibuye ningaseka futhi makuphela October ngizokhipha iEP eneyingoma ezu7 ethunyaka wokugcina. Emcimbini hayi ngokugcina sobonana la kuphela shoze sibone nonyaka ozayo esibonana emcimbini ngoba mina angiyiforce into kusebenza itrend nganza ukuthi kufanele sikwazi lokusebenza itrend. Awazi ukukhasha mina uyeke uMayogathi ngoba ezodlala ngothunju uMayogathi inkunzi leyo. Niba right nganza kwethu ngicela ukuvala nganza kwethu ibuye ibonana futhi asambe DJ. Yes,
Bye.